Buka-ke, angibona ukuthi ngimuhle kanjani. Nami ngike ngabhekana nesimo esifana nesakho, nami ngike ngahlala ephepheni nepeni nomqondo wami njenganawe uzohlala. Ukuthi-ke mina kena mina lelele ukhuluma ne-product eyaqala isikole na-15 years. Grade 1 mina ngimqale ngina-15 years, kepha buka namhlanje ngine-honors ne-degree, ngiphethe ama-degrees awu-2. Currently I'm busy with my masters because of iphupho lami ukuthi ngibodokotela. Ngifisa ukuthi abanye abantu uma bebona mina while ngihlelele esihlalweni bathi, "Dr Sipho Sesindlovu." Wena-ke unenhlanhla, uqala isikole isikhathi sisakuvumela. Manje ukulayini usentambeni nje, emasontweni ambalwa useyobhala nje i-exam. Ama-exams akho azoba i-decider yakho. Lalela, ngiyacela ukuthi ubhale kahle. Ufise ukugqoka njenganami, ube muhle kanje. Cabanga umuntu owaqala isikole na-15 years ehamba nge-wheelchair, but I have all what I want because I was motivated ukuthi ngelinye ilanga nami ngibe graduate, ngibe muhle kanje. Nawe uzobe graduate, uzofana nami. Matric ubhale kahle. Ngiyakuthanda. It's me, Sipho Ndlovu, your graduate, the only graduate who is matter. Bye bye, nibhale kahle bafethu.